is not complicated. You just need someone that you're going to eat and fuck with. Phela nje uyakwazi ukuhlafuna ngamanje abantu mabeshela manje uhlafuna kanjani? Uyasuza mawulela. Woza usungo wami. Ngoba those are the basics. And abantu basemakhaya bayangichaza ke laba abangenankinga, abangena material. They don't deal with all this bullshit here, MMS. Shelly, this is Caesar, husband, the man you're sleeping with, abafonelani. Ba right, bayithola nendoda yakhe bayithukanela bona. Abanankinga nje. Bezo nje kahle bethukana wena wazi ukuthi bashadile, mase bedakwe isiqatha, sebedakiwe, sefebile lo moya sebasebameza. Hey wena! Azongitshela. Oqala benguzama ngwenza iminto wena wangilobola ngo300 uma ngagcwasela ngo200 kwaphuma imbuzo yodwa sihlaba. Oh usuyandhuka manje ngoba fele nganguzama kini base betha ngulobola nangequli. Wena wawusufana neground. Bathukana kunankinga kusasa bazobe bebodwa esiqatheni love it dove. Impilo imnandi. I think that's what that we need to talk about, and we need to understand and appreciate as black people that fuck this all bullshit. Let's